Fellow South Africans, zingane zakwethu, ngiyazi bafowethu kunabantu abadidekile njengamanje odabeni lukaNgizwe Mchunu noPhakela uMthakathi noJesinta. Cha bafowethu ningadideki nakancane. Ungizwe ixoko elidala. Ya ixoko elidala ungizwe. Angifuni bafowethu nidideke. Kumele uhlakaniphe mawumuntu. Ungizwe ungene nje kuMashi and Mashi vele yoxova ixoki nje leli eliyithandela imali. Ungizwe wamfaka imali emasendeni, hayi uqedile ngaye. Kade ungizwe aqala ukuhlupha akaqali manje. Waxoshwa nje ukhuzini ngayo lengqondo. Kuningi la ungizwe ehambe exova khona. Umthetho wakhe nje ungizwe. La afika khona nje ufika ashiya udaka. Ufika uclean ungizwe afika afaka udaka. Anyathele ngalezi inyawo zakhe ezinodaka, uyabona? Bafowethu ake ngiyicacise lento. La kube nomhlangano owawukhona lapha eGoli. Okwakukhona lapho ungizwe Mchunu nalo shoti lo obizwa ngenkosi, kuthiwa ingoba amakhosi. Umsangano lo shoti kube abanye ke abangani bangizwe. Kwabe sekuba khona ke kwase kufonela uPhakela uMthakathi, wayengekho uPhakela uMthakathi. Kwase kufonelwa uPhakela uMthakathi. Kuthiwa akaqala wanqaba ke uPhakela uMthakathi. Wagcina evumile ke naye waya lapho kulowo mhlangano. Uyabona? Uma efika kulowo mhlangano uPhakela uMthakathi, nansi into ayitshelwa uPhakela uMthakathi ukuthi ke umfokandaba ezinye izinto akathanda ukuyikhuluma kwipublic, ubezama ukuyifihla yonke le ndaba. Nayo into eyenzeka lapha yana, wayancengwa kunemali elinganiselwa ku-15 million ekwakumele bayinikezwe bebonke. Base behlukaniselane bona babe u5 mabe bonke. Kubalwa lo shoti lo oyingoba amakhosi noNgizwe nabangani bakhe bonke kwaku5 kodwa mabe bonke. Umuntu wakumele athole u3 million but kuPhakela uMthakathi wachitha yonke le nto. Wathi yena ngeke adayise ngabantu bakubo, yabona? So thina ke ama South Africans sabhizi ke manje ngoba ingqondo asiyisebenzisa. Sezwe inkulumo kaMancinza laphana savele sabhizi sathukana noPhakela uMthakathi samthuka singakatholi zonke inhlangothi. Manje sekuyavela ukuthi no ixoko elikhulu nali esithombeni sakho ungizwe Mchunu. Nali ixoko udoti amasimba lento. Udoti amasimba kudala lento kuthiwa ungizwe Mchunu, yabona? Nali ke bafowethu ixoki. Emva kwalokho if nizokhumbula kahle, emva kwalowo mhlangano ungizwe akaphindanga ahambe noPhakela uMthakathi. Emva kwalowo mhlangano uma nizibuza ke nina ama South African kwenziwe yini lokho, is because uPhakela uMthakathi wafike wangayiaccepta into ababeyilindele. Babelindele ukuthi uzoyiaccepta leya offer ka15 million khona bezothola imali. Shuthi ke bayayitholela ke bona iceleni ke manje imali engasekho uPhakela uMthakathi. That is why ubona la kuthiwa ungizwe ethi we can't march forever, yabona? Kusho ungizwe. Kuningi akakukhulumile if ubumbuka kuyimashi ibikhona Thangi. Kuningi akukhulumile egxeka kwayile Mashi and Mashi. Udodo omdala lo ungizwe Mchunu uzithandela imali nje ungizwe. Ungizwe nje kulula ukuthi adayise izwe uma esebona imali, awukwazi ukuthembela kulomuntu. Bevele ke mina bafowethu ngingamthembi ungizwe Mchunu. Yabona? Ngangibuza nje ukuthi ufunani lapha kuMashi and Mashi ngoba siyamazi from kudala ungizwe Mchunu ukuthi uyixoki, yabona? Ixoki lento. So bafowethu it is very clear that isizathu sokuthi ungizwe Mchunu ahlukane noPhakela uMthakathi ingoba ungizwe umdayisi. uPhakela uMthakathi usebhizi namanje nomzabalazo ngoba akadayisi ngomzabalazo. Ingakho aphinde wahlala phansi noJesinta baphinde futhi baxolelana. Ingoba laba
abadayisi ngomzabalazo baney'nhloso ezinhle ngalelizwe lakithi, not lo mgodoyo ungizwe emchunu ongena elokhuzane kwimashi ngenhloso zawo zokusuthisa isisu sakhe. Ubeyazi ukuthi vele bazothengwa abese-accept imali. Siyokhumbula phela nango-2024 ungizwe wathatha imali wathuka uRamaphosa wamthuka mase ehlangana noRamaphosa wamhlonipha wambiza ngobaba wanikezwa imali wakhankasela ANC. So ixoki nje lento bafowethu, ningadideki. Ixoki la ungizwe imashi and mashi yaphambili siyayibona iqhubeka, ubunsizwa nobunsizwa benza kahle kakhulu kuyo yonke indawo. No Jacinta bese Limpopo uJacinta imashi hamba kahle kakhulu. Phumile uSathane manje imashi and mashi izohamba kahle kakhulu. Asibonge bafowethu. Cha wey'ngane zakwethu bese ngithi ngiyayivala le video. Cha khona engikushiyayo. Ngisabalela abangani bangizwe ababelapha kumengameli befonela uPhakela uMthakathi. If umuntu ohlakaniphile uzobona la ukuthi bonke labangani bangizwe bamhlubuke bonke uPhakela uMthakathi. Ilo doti okuthiwa ingoba amakhosi, lento okuthiwa inkosi, umsangano wenkosi lento yakwaNtombela. Kuzoba uZoso lo wathenge iPhone. Kuzoba khona isidudla futhi naso siwumngani ngangizwe. If uyabona bafowethu bonke kumanje bamhlubukeka bonke uPhakela uMthakathi bonke. Mubuza wena ke emqondweni wakho why bengasahambi noPhakela uMthakathi bonke bangakungizwe labangani bangizwe bonke. If ukhumbula kahle naye lento lokushotanyana lesinqanyanyana lesokuthiwa ingoba amakhosi, inkosi enjalo umsangano nje, yabo nayo naye kade igxeka uPhakela uMthakathi, yabona kwabezindaba kade igxeka uPhakela uMthakathi. Inyanyile ngoba uPhakela uMthakathi wafika wa rejecta leya offer babe sebethembile ukuthi bazothola 3 million lezinja lezi lama sellout, yabona. Yini yona le nto leya? Le nto ibikade ibhizi la, ibhizi iact ubuhlathi yenza into engenziwa kumashi and mashi ukuthi abantu abashawa uyibone yona ishaya abantu le nto leya. Ubani owashawa le nto leya? Umsangano nje le nto, yabona. So bafowethu ifuneka nawe uwumuntu ube neso lokubona, yabona, ubekwazi ukuhlaziya izinto. Ama-sellout la ungizwe emchunu nabangani bakhe. Phakela uMthakathi bafowethu inkunzi leyana. uJacinta bafowethu hayi indoda, yabona, umuntu wesifazane phela owenza umsebenzi wobudoda simbiza ngendoda. Uwini wethu uJacinta Ngobese. Ake sibonge ingane zakwethu.